Ngicela ukubingelela kunina nonke balaleli nababukeli baka-TikTok. Siyabonga ukuba nami kakhulu sizokhuluma ngento ezibalulekile ezomhlaba. Siyabonga. Ngethemba ukuthi sizoba nenkulumo noma i-discussion e-constructive ngoba i-issue yomhlaba ibaluleke kakhulu for thina abantu abamnyama. Ngiyabonga-ke. Yebo, siyabonga nje kakhulu nje baba. Ngokwebanga baba esenilithathile nayibona izinto kubantu abaningi ke baba sikhule thina sazi ukuthi thina nje vote for i-ANC, abanye vote for i-EFF, abanye IFP, but ngokungaqondi ukuthi kahle kahle ipolitiki yamanje isishintshile. Ikuphi lokhu baba njengamanje esingakunikeza abantu kulento yomhlaba, ngoba abanye ubeza nakuma comment ukuthi abakwazi ukubaluleka komhlaba lo umkhonto wesizwe okhuluma ngawo. Abanye badla ngolidala lokuthi hayi mina nje ngi-ANC kayi-1, mina nje ngi-IFP kayi-1, but aba-understand ukuthi uma ngabe umkhonto wesizwe ukhuluma ngomhlaba ukhuluma ngani baba. Siyacela baba nje ukuke nje ukuzivule kancane nje kulokho ukuze noba ngaboni ukhanye nakuyena baba ukubaluleka nje komhlaba. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga Zamisa ukuthola leli thuba ukuthi ngikhulume ngomhlaba. Umhlaba ubalulekile especially for umuntu omnyama. Uma sikhumbula kahle emandulo besihlala sikhululekile. Umuntu ahambe la ethanda khona, ahlale la ethanda khona. Umhlaba ubalulekile kuthina ngoba siphila ngawo. Sakhe izindlu khona, sithola ukudla kona, nemfuyo yethu futhi iphila ngawo umhlaba. Kuthi noma sekufika isikhathi sokugcina sesihamba emhlabeni siphinde sifihle kuwona umhlaba. Umhlaba nomuntu omnyama are inseparable. Asihlungeke sehlukane nomhlaba. Inkinga yethu ke manje kuthe mase kufika ondlebe ikhanya ilanga bafika bawuthatha umhlaba wethu nomcebo wethu. Basebeletha imithetho, forced removals ngesikhathi se-apartheid. Wangena no Land Act of 1913, wathathwa umhlaba u-87% womhlaba, which is commercial property, wazonikezwa abelungu, wathathwa ebantwini abamnyama. Iyona-ke leyo nto elethe ukuhlupheka okusekhona nanamhlanje. Yiko nje thina abantu abamnyama sidla imbuya ngothi, asinayo indawo zokuhlala, asinamsebenzi, asinayo indawo zokulala. Ney'ndawo esihlala kuzona azikho arable, meaning ukuthi asikwazi ukulima khona. Umhlaba omubi akuyona inhlabathi evundile esingakwazi ukukhulisa sitshale kuyona nemfuyo yethu ikwazi ukufuya khona. So ke thina siyi-MK party asijiki sithi ukuhamba komhlaba, ukuthathwa komhlaba emntwini omnyama ngesihluku ikona okwaletha usizi e-Afrika, especially la e-South Africa. As long as umhlaba ungakabuyeli emntwini omnyama, emntwini omnyama, isithunzi somuntu omnyama, isithunzi somuntu ompisholo asikakabuyi. There is no dignity without land. Land is very important for us. Mase kubuya umhlaba ubuyele kuthina, into ey'ningi zizophela. Kuzophela ukusokola kwabantu besuka ey'ndaweni abahlala kuzona, abafoswa ukusala kuzona. Kuzophela babe nomsebenzi wonke umuntu. Izophela nendaba ukuthi abantu bakithi abamnyama badipende kuhulumeni ngama-grants befuna R350 ngenyanga. Sonke siyazi ukuthi leyo mali ayanele. So we welcome ama-grants alethwa uhulumeni, kodwa mangase uhulumeni aconcentrate ekutheni kubuye umhlaba, ubuyele ebantwini abamnyama. Akuzuba khona need yama-grant o-R350 ngoba leyo nto ayikho enough at any rate. Yaphela-ke lapho Samisa. Siyabonga nje kakhulu baba. Umkhonto wesizwe njengoba kwi-constitution yawo uthinta indaba yomhlaba. Uma baba ubuka ukuthi sifinyele la khona umhlaba siwuthola khona kusele kangakanani baba, ngoba abanye bethu
understanding ngempela ukuthi iziphi izinto ezikhona kuwo lo mhlaba. Omunye ucabanga ukuthi mangithole isakhiwo lapha ngahamba ngayokwakha kuyobe sekuphelile lokho, but baba iziphi izinto ezikuwo umhlaba lesikhuluma ngawo lezo kuyizona makuthiwa kuyophela o350 abantu bakhona ukuyisebenza, abantu basebenze, abantu babenefite kumhlaba. Iziphi baba izinto ezikhona kumhlaba ngaphandle kokuthi uthole umhlaba kuthiwa mi nasi isakhiwo uhamba uyokwakha? Ikuphi okusemhlabeni okukhona lokho ndlebe sikhanyilanga abakubamba bakunqanda bakufaka kubona lokho kukhona ngaphansi emhlabeni baba? Ngiyabonga Zamisi. Obviously umhlaba ubalulekile, siyakwazi ukwakha khona sifuye nani bese kubalile lokho. Kanti into ebaluleke kakhulu la eSouth Africa, uNkulunkulu wasithanda. Umhlaba wethu, izwe lethu linomcebo oyisimangaliso. Kukhona icopper ngaphansi komhlabathi, kukhona iron, kukhona igolide, kukhona iplatinum, kukhona yonke imicebo, izinto ezimbiwayo phansi komhlaba. Zonke lezo zinto ezimbiwa ngaphansi komhlaba, ngisho namalahle, zonke lezo zinto ziwumcebo wethu. Mangabe sonke singaba ne-access kumhlabeni ngokulinganayo, sizokwazi ukuthi siphile sonke, sikwazi ukuphilisana kahle, singalokhu sijahana sibanga ubala, ngoba sinenhlanhla. uNkulunkulu wasisiza, sinama-mineral resources in abundance maningi. Lonto futhi iyosisiza sikwazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi singama-Afrika sikwazi-ke manje to capacitate our own individuals. Ama-mineral resources esinawo singalokhu siwathatha siwathumela phesheya ko-Europe nako-China, abuye eseyigolide, abuye esengamawashi, abuye esekuyizinto ezihlobisayo. Funa sikwazi nathi ukuyiprocessa ngokwethu, sikwazi ukuzakhela iy'moto zethu, sikwazi ukuzakhela amawashi ethu, sikwazi ukuwaprocessa ama-minerals. Nanso into ebalulekile ngomhlaba wethu. Enye question baba engiphathiswe yona, babuzwa ukuthi bayayibona iBurkina Faso kuyimanje ukuthi ishintsha izinto, umhlaba wabo bafuna ukusebenzisa ngokwabo. Bayabona iGhana nayo iphakama, bayabona nje ukuthi manje iAfrika iyaphakama nje kakhulu. Baba manje umbuzo uthi-ke umkhonto wesizwe umephi kulento le movement ebonakalayo eAfrika, ngoba into ethi Afrika isuke ithinta umhlaba kahle kahle? Umkhonto wesizwe wa Pan-Africanist Organization. Leyo nto isho ukuthi asiphelele la eSouth Africa, sifuna ukusebenzisana nozakwethu kwi-Afrika yonkana, especially labo esikhuluma ngomhlaba, especially those political formations that were speaking the same language with. So lezi nto ey'vela ko-Burkina Faso nako-Ghana siyazi-welcome. And I must also say, lento kuqala komhlaba, even eZimbabwe, when there were land reform policies, South Africa should have joined hands neZimbabwe to help iZimbabwe. We should have started way back. If ngesikhathi iZimbabwe nako Namibia iqale indaba zomhlaba la eSouthern Africa, had we joined hands nama-Zimbabweans, we would not be where we are, because there was going to be no place to hide for abantu abantshontsha umhlaba wethu. We all know ukuthi babaleke eZimbabwe ngesikhathi sikaMugabe ma-introducer ama-land reform policies, babaleka abanye belungu bazoza la eSouth Africa, basasihlupha namhlanje. All I'm saying, i-issue yomhlaba ibalulekile. Lento yenzeke eGhana nako-Burkina Faso into ebalulekile efuna ngabe yenzeke i-Afrika yonkana, sihlangane singama-Afrika, sibuyise umhlaba wethu owantshontshwa abelungu, sibuyise umhlaba wethu owathathwa ngesihluku abelungu.